uZungu wathi ufuna umqeqeshi ozobuyisela leli qembu emlandweni walo. Uphinde wabalula ukuthi baningi abaqeqeshi abakhombise ukuba nentshisekelo yokucija uSuthu. Sesabona ukuthi-ke njengoba seminyakeni eyishumi ebalulekile ngaphambi kokuthi sigubhe ikhulu leminyaka sasungulwa ngo-2032, asiqashe umqeqeshi onamava. Uncome kakhulu amava nolwazi lwebhola lwalomqeqeshi oseke waba yiphini lomqeqeshi kuReal Madrid, kanti useke wacija iqembu elikhulu e-Afrika iSimba SC. Umqambe igama likacijimpi lomqeqeshi ozotheleka kuleli kungekudala. Umqeqeshi ofana noPablo, Franco Martin, esinqamba ukuthi ucijimpi, uqeqeshile amaqembu afana nabo Real Madrid elaziwayo eSpain, waqeqesha iGetafe yakhona eSpain, waqeqesha iSimba yaseTanzania eyaziwayo engasali kwimidlalo yeCAF Champions League. Ngesonto elizayo uPablo Franco Martin uzokwethulwa kubadlali aphinde anikwe nokumele akufezekise eqenjini.